Lezike izindaba ze-1 KZN TV Fundelo Samkeliswa kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osuku namhlanje. Singcwatshwe kabusha isidumbu somshana kukhuthazwa ubumbano kwizihlanga ezahlukene kanti iqoshise ngokuguquka kwesimo sezulu. Umndeni kaThuleleni Shabalala wagengcwa wangcwatshwa umalume wakhe umndeni ungazi ngasekuqaleni konyaka uthi ke yize bonke bageza inhliziyo ukuthi kugcina ukwazi ukuthola izisalela zakhe kepha ke usenemibuzo edinga izipendulo ngokwaholela kulesi sigameko esihlasimlisa igazi lokhu ke kuvele ngesikhathi kuqhubeka inkonzo yakhe omngcwabo emolweni eThekwini. Ugcine efihlwe ngesizotha owesifazane owayephazamiseke ngokomqondo owabulawa ngesihluku umalume wakhe wamngcwaba umndeni ungazi eThekwini. Sijabule nje kakhulu umndeni sijabule nje noma ke wafika kwa nokuthinteka kodwa nje sijabule kube kuya ngamandla ethi mhlambe besothi intamba masithi ukushisa inyama kancane kodwa nje okukhombisa ukuthi sijabule. Osekusela ukuthi ke kutholakale yena ke lo umalume lo aboshwe umthetho uthathe indawo yawo. Kakhulu sibhlungu nje ngalokho ngoba asazi ukuthi ugcwele kuziphi inkani mhlambe ngathothi ula mhlambe athothi uyasibuka sazi ngoba simazi ukuthi uphi kwanathi asiphephile. Kuzokhumuleka ukuthi iziko lezindaba labika kabanzi ngesikhathi ngbiwa isidumbu sikaThuleleni ngasekuqaleni konyaka okwabe kuvele ukuthi ke unyamalele ehlala emzini kamalume nowabeke kusolwa yena umalume. Uphenyo lwaholela ekutheni ke umalume ayokhomba emathoneni endawo lapho ke ayemngcwabe khona ngemumva kokumqoba. Kunxuswa amaphoyisa ukuba ke adlale indima yawo kuboshwe abenzi bokubi. Kahle umsolo akakaboshwa simply ngenxa yokuthi waboshwa ngonyaka odlule ngoSeptember waphuma ngenxa yokuthi ubufakazi bakushoda. Manje ke ngoba sekuqoqwe bonke ubufakazi sekuphume nama DNA yakhombisayo ukuthi akazishonelanga uThuleleni wabulawa. So imake manje umseshi waseHillcrest uMnyandu ezothatha lonke lo docket nabo bonke ubufakazi abutholile nabo bonke abantu abambandake abafake abangenayo kulento ukuthi babedlala indima ngoba kutholakala ukuthi isitifiketi saphuma sokushona sasaThuleleni senziwa last year uyena umsolwa wasenza ngobugebengu nangamaphepha awubugebengu. So akakaboshwa yena kulindwa inkantolo ukuthi ikhipha amasamoni ukuthi abuyele enkantolo nabo bonke akade esebenzisana nabo. Lo mndeni uthi ke njengoba sebelifihlile ilungu lawo bazoke balale ubuthongo kwazise bebengasabazi. Hayi kona isiqalo sizokwesilale nje siphumule sesazi ukuthi noma sizivuke ekseni siza ukuthi simkhumbula sizokuyombona simbali nalaba abangasekho simbali kanye nomama wakhe sesidinga impendulo ngothobile ke manje and ilontuzana sicela nje justice kaLontuza kaThuleleni ngoba sinembuzo esifisa ukuyibuza umalume ukuthi kwakutheni kwakwenzakalani why wenze into enje kuThuleleni ngoba sinalombuzo ukuthi shuthi ngoba nakhe ekhubazekile ngoba undu wale ekhaya ingane kasisi wakhe naye yaphunyuka ngesimo sokuthi yona yayiphila uThuleleni shuthi naye wayophunyuka ngoba kwanaye ingane kaThuleleni bihlala lapha yaphunyuka ngobani babephila ngokomqondo oThuleleni babengaphili ngomqondo lokho kusikhathazayo emoyeni ukuthi why yini ayenza lento kuThuleleni shuthi webathi hayi ngoba ebathanda wethanda imali le abayiholayo. Kuvele ukuthi ke abomnyango ohlinzeka ngezibonelelo uqinisekise ukuthi ke uzolivula icala njengoba umsolwa aqhubeka nokholela umufi imali yesibonelelo izinyanga eziningi ngemumva kokubulawa kwakhe. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Inhlangano iSifananda World Peace Foundation eholwa ke nguIshwa Ramlachman isingathe ke iSifananda yonke ngenhloso yokugqugquzela ubunye nobumbanye emphakathini wakuleli. Lo mcimbi ubuhanjelwe ke nayizikhulu ezahlukene kanti bebubanjelwe eZululand Yacht Club. Izikhulu ezahlukene besiyingxenye yomcimbi waminyaka yonke obizwa ngeSifananda Yoga Day. Lo mcimbi uyawuhlelwe umsunguli weSifananda World Peace Foundation uIshwa Ramlachman. Undunankulu esifundazwe kwaZulu-Natal uThamintuli ube ingxenye lomcimbi kanti ukushayela ihlombe kuba khona kwawo. Uyazisho nje iWorld Peace Foundation ukuzama ukuhlanganisa inhlanga zonke ukuthi zikwazi ukuhlalisana ngokuthula nanokwazi ukuthi nabancane kube khona abakufundayo lokhu okuhlanganisa umphakathi nokubumba isizwe ngoba uma kunjalo abantu bebumbene bayakwazi ukunakelelana. Ilokho okukhulu
uthi noma bona babuye bakubuke njengomkhuleko wabo obaxhumanisa nomenzi wabo, kodwa okukhulu njengesizwe ukubumbana, ngoba zonke inhlanga lapha, abamhlophe, abomdabu baseNdiya, abohlanga, bonke baba ingxenye. Uzokhumbuleka ukuthi nenkosi yakwaphinda ngena uMntwana Mangosuthu Buthelezi wayeba ingxenye lomcimbi ogqugquzela ubunye kanjalo nokuzivocavoca kubantu. Inkosi esehlalweni yakwaphinda ngene nayo ibingxenye yalomcimbi. Emva uMntwana ehambile noma engimema nayo Mabheka uishwa ukuba ngiqhubeke nokuba ngoba wayeka eze nami uMntwana masenza iyoga le, kodwa umqoka kakhulu ngoba enye yezinto esizambasiki esihlose ubazenzakale njengabaholi njenge-country iyona i-social cohesion, ukubumbana njengama-communities. Ihamba ibanga elide-ke lento eyenzekalayo ukuba sikwazi ukuthi sikwenze lokho. Umsunguli walomcimbi Ishwa Ramlachman uyachaza ngenhloso yalomcimbi njengobuhlanganisa zonke izinhlanga zabantu bakuleli. We have communities from all races, amaZulu, amaIndiya, abelungu, siyahlangana la namhlanje mainly to come together as one nation to build the spirit of Ubuntu. Today we celebrate the 17 years of the Shivananda World Peace Foundation and the 138th birth anniversary of His Holiness Sri Swami Shivananda. Intsha abadala nabezinhlanga ezahlukene bebe ingxenye yalomcimbi obubanjelwe eZulwini Yacht Club eRichards Bay. Ezindabeni ze-1 KZN TV bikuthabani maphumulo eRichards Bay. ISALGA, umnyango wezokudoba ezemvelo nezamahlathi, bahlanganyeleke kwingqungquthela ebifundisa abafundi ngokuguquguquka kwesimo sezulu nokuvikela kwakho. Ungqungquthela ke ibihlanganisa nomasipala kwaDukuza njengoba ke isikole ebezihlangene kuyona zingaphansi kwesifundilembe. Le ngqungquthela ethatha izinsuku ezimbili iqale ezikoleni ezahlukene ezikhona kwaDukuza. OweSALGA uthi kajabulisa ukuthi mabefika esikoleni abafundi bayaqonda ukukhulunywa ngokuguquguquka kwesimo sezulu nezinto engadingeka ukuthi zenziwe ukuze umoya uzohlala uhlanzekile. They are very knowledgeable, bayazi bona. Khona othisha aba passionate also about it topic, othisha ba geography esibabona ezikoleni, no principal akuve be active enganeni. They know about recycling, bayazi ukuthi akungcoliswe esikoleni, bayazi ukuthi khona izinto zo disaster management ukuthi kufanele abangene kwilamakhandla lawa anjena in order for them ukuthi babe nama careers, ba create imisebenzi, khona ama opportunities, bayabona ukuthi akhona ama opportunities emsebenzi ukuthi akusafani naseqaleni ukuthi wonke umuntu uzoba udokotela, wonke umuntu uzoba unurse. Manje sungabe environmentalist mawuthanda, usungabe West Pick mawuthanda, usungabe uthisha wegeography mawuthanda, yabo. So ingane zona zi passionate, bayabona ukuthi ikhona indlela eshona phambili. Umeya uthi lezi igcawu ezibe khona ezikoleni nezihlanganisa umphakathi okubajabulisa kakhulu ukuthi umphakathi uyazi ngokungcoliswa kamoya, uthi kodwa okunye ababona ikusasalela emumva indawo ezisemakhaya la khona umphakathi owakha imizi endaweni engafanele okubanikeza inkinga mangabe kufika izikhukhula. Uthi imikhankaso abazoyenza bazoyigxilisa kakhulu endaweni ezisemakhaya ukufundisa ngokuguquguquka kwesimo sezulu. Bese sina iminyango njengomnyango wa disaster neminye iminyaka yaka waste ko waste management la kuqoqoka doti neminyango eyinhlekelele like le yezomlilo. Bese kuyahanjelwa ezikoleni sesithola ukuthi ilapho impela khona esithola khona ukuthi abantu abasha ikakhulukazi abafundi banolwazi olwanele ukuthi ngakwazi ukubhekana nalenkinga. Kodwa kubalekile ukuthi sibe nendlela nomkhankaso ehlelekile egqugquzelwa ukuthi sihlanganyele ngoba sihlanganyele lapha. Iqiniso lilonke ukuthi umphakathi yethu inakho ukuqonda indawo mhlambe sibona ukuthi sasilele emuva izindawo ezikhona lapha kulomkhandlu wakithi zasemakhaya la sibona khona kwezinye indawo kunakho ukuqhubeka ukuthi kubekeke imizi endaweni engalungalanga ukuthi kwakhiwe imizi okwenza ukuthi mase kufika inhlekelele lawo bantu abakhe emsebeni yemfula kube bona abahlukumeza kakhulu ngesimo sezulu. Obethamele ngqungquthela kusuku lesibili uthi kuningi akufundile ngokuguquguquka kwesimo sezulu. Izinto engiyifundile nje ukunakekela into yemvelo nokuthi abantu bengakhe eduze kwemsebe yemfula
nokuthi kubalekile ukuthi if ulokhuza ukhipha isihlahla ufuna uphinde utshale esinye nokuthi ilokhuza ama factory njengawoSaphi oGledo fune bephinde belekelele ngokulokhuza ngokulekelela ngento zokulekelela into energy zokulekelela into ukuthi climate change kuhambe kwenziwe into ama awareness for emphakathini uqala ko grade R kuya grade 12 kuze ingane ikwazi ukuthi mayibuya sisichazele kahle njengabazali because thina singabazali ezinye zezinto siphinde sisikhohle if uzotshena ingane yakhe ekhaya ukuthi udoti lo ungawulahli noma kanjani kuyalekelela ngoba uyakwazi ukubona ukuthi lokho kwenza ku wrong. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngikwaDukuza. Asithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ngembukelo ubukelo zona indaba ze1 KZN TV nazi ihlokwana kuyizona ehamba phambili osuna namhlanje. Singcwatshwe kabusha isidumbu somshana kukhuthazwa ubumbano kwisihlanga ezahlukene kanti kuqoshiswe ngokuguquka kwesimo sezulu. Umnyango wezempilo ogwinoseningizimu nesifundazwe usuhlabeleke ikhwele lokushaya indesheni kubantu ababalelwa kwizikulungwane eziyishagalolunye kulesi sifunda okukholakala ukuthi ke badikile ukusebenzisa imishanguzo yokudambisa igciwane lesandulela ngculaza ama-ARVs. Uxolani ke Mbangata womnyango wezempilo ogwini usho kanje ngenkathi kuqhubeka ke imashi yokwethulwa komkhankaso iClose the Gap esibhedlela ke saseMatchison. Abomnyango wezempilo kwiNelseningizimu nelikaMdlokombane banesifiso sokulekelela umnyango wezempilo kuzelonke ekutholeni abantu abaphila negciwane lesandulela ngculaza kodwa bangayisebenzisi imishanguzo. Namhlanje ibele usuku esisalikhetha kodwa ke silandela imigomo yedepartment ingakumbi uNational Department of Health apho ane strategy athe wasiyalela ngaso ukusuka kunyaka ophelile ekuthiwa ngo1.1 million gap apho sizama ukulungisa okanye sivala igap apho siqaphele ukuthi xa sijonga kwidata yethu kuma patient wethu esasithesa wafaka kwemishanguzo siphawula ngokwelizwe about 1.1 million gap yawo asisawaboni kwisystem zethu. Kodwa ke nathi ke siKwaZulu Natal apho iMatchisini ebhilonga khona siphalubana sino 117,000 njengoba silu-Ugu sino 9,000 okanye 9.85. Umbangatha uphinde wachaza ukuthi lo mkhankaso ubheke kakhulu kubantu besilisa nabantu abathandana nobulili obufanayo. Sizoba nazo ne-dialogue zokuba naba baka-LGBTQI siyafuna ba kwi-agenda yethu ibe khona i-dialogue ezothi xa sikhuluma izobe igqithisa i-message ezobe iveza into bana bayi-community okanye bayi-society esiyamkeleyo siku-Ugu Health District and esi-against nayo yonke into engaba ithetha kakubi ngabo iyabakondema beyile society. Thina we are not there being Ugu Department of Health esinako nje ukuqinisa kubana konke masibe sibasiza konke okujongene nezempilo. The targets that are not really coming in increased numbers dealing with them and managing the HIV within them are the males, the children and the babies. So in this HAST program, we are also targeting such indicators to say, let us put the awareness, especially to men, to say this issue is left behind in the province, in the sub-districts and in the districts. Kanti omele inhlangano ebheke abantu abathandana nobulili obufanayo ogwini uthi kade belulindile uhlelo olukanje. Isithinta kakhulu ngempela udaba lwe-HIV ngoba kuningi okuyaye kusivimbele ekuthenini sifinyelele ekuthenini siyoba khona kuma facilities kwimtholampilo ngakucwaseka kodwa lokho sekuyalungiseka siyajabulela lokho because khona namhlanje nje uDepartment of Health uyena lo okwazile ukuthi asibize wathi woza LGBTI usondele eduze kwethu kuze sikwazi ukuthi sizwe ukuthi yini mhlasimpe ngabe iyanixosha yini mhlambe la esingalungisa khona. Ntando yenkosi Dlamini yezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngiseMatchisini.
Abenhlangano engenzi inzuzo iSouth Beach Youngsters basengatheke uhlelo lokuzivocavoca ngenhloso yokukhuthaza ukuzivocavoca nokugcineke umqondo usesimeni kwasebekhulile abafundi nabanye ikakhulukazi njengoba ke kulindeleke kuqalise izivivinyo zabo zokuphela konyaka lolu hlelo belibanjele eThekwini. Ukukhuthazwe ukuzivocavoca ngezindlela ezahlukene ezizophomoza umqondo kubafundi abazobhala izivivinyo zabo zokuphela konyaka okulindeleke kuqale ngeviki elisayo. Lokhu ke kubikwe njengeminye imizamo yokubagqugquzela ukuba ke baphumelele ngamalengiso. Njengokuba sisazi base kungo-October inyanga esiyaziba inyanga yecancer, inyanga esiyaziyo sonke ukuthi inyanga yo transport njalo njalo. Futhi inyanga esekubhala abantwana imatriculants seziyaqala ukubhala kwezilamaveki ezayo. So ndithande ukuthi bahlaziye umqondo abantwana. Sibakhulule sibize ama stakeholders afana no DSW i-recycling baba educate nama department afana no home affairs lezo zingane ezingenawo ama ID okokuthi umntwana funeke ayobhala abe ne-ID la eWard 26 sidominatwe kakhulu ngama-res ama-student accommodation kuney'ngane ey'ningi zako-MUT kuney'ngane ey'ningi zako-DUT kuney'ngane ezininzi ezako-UKZN konke kunye nama-EFTs nawo akhona la zihlale ema-res ke lezo zingane kumele iSouth Beach Youngsters NPO ihlezi ibanakekela njengoba sisebenza nabo unyaka wonke kwa-sport. Abafundi izaguga kanye nabanye banyakazise umzimba ngokuzivocavoca okwahlukene kanti banikezelwe izinsiza ezahlukene ezifana ke nokulungisa omazisi ukuhlolwa izifo ezahlukene nokunye. Isaguga ebesiyingxanya lolu hlelo siveze ukuthi ukuzivocavoca kuzivuse phansi sesiqiqa izibhedlela. Ngine BP nginoshukela since ngiqalile ukuyokhela ushukela wami ne BP yami sokuhlala ku right. Bengihamba la isibhedlela Edenton bangixosha manje sengikwamatshe polyclinic because ngisizwe yini ukuwalka nokwenza ama exercise neminyaka yabambeka kulonyaka 69 but I'm still like ngenxa yokuthi umzimba uyawunyakazisa mawuhlala uhleli even usekhaya wenza something yenza ingadi njengoba silana sizoyivocavoca umzimba kubaleke kakhulu ivocavoca emzimbeni ukuze umzimba wakho uzokwazi ukuhlezi uhealthy ube active kwezinye indawo ungahlezi ukhathele uqaqeke nje umzimba negazi likwazi ukuqaqeka kahle. Umzimba uyawuza indlela okwenzeka ngayo ukuthi nengqondo yaqaqeka yonke into oyicabangayo mhlawumbe khona into oyicabangayo kuba right cha indlela ojima ngayo. Kunxuswe abangaba nosizo kule nhlangano engenzi inzuzo uba ke balule isandla. Sithaqa kakhulu ngama-resources okubasiza abantwana. Sidinga ama-resources, sidinga indawo yokokuthi sibe nendawo nje kuthiwa nansi indawo yakho ke ngoku South Beach Youngsters NPO ne-leadership yonke esisebenza nayo. Sidinga indawo yokwazi ukuba sibasize labantwana lezi student siwusize lo mphakathi lo odinga ezi zinto. Ikhona ke ama-challenges esibhekene nawo amakhulu ngama-resources siyawadinga kakhulu. Sidinga usizo nje olukhulu sikwazi ukuxhaswa sikwazi ukusiza siqhubeleke phambili. Ezindabeni se1 KZN TV kubika uNtom khona Mvubu ngiseThekwini. Siphinde futhi sayitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Siphinde ke sikwamukela imbukelo usabukele zona indaba ze1 KZN TV sikhumbuza uba kuyizona behamba phambili osona namhlanje. Singcwatshwe kabusha isidumbu somshana kukhuthazwa ubumbano kwizihlanga ezahlukene kanti iqoshise ngokuguquka kwesimo sezulu. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Izimakethe ke zivale irandi lu-17.42 emaqhathiso nedola semelika libu-23.43 emaqhathiso nopondo libu-20.39 emaqhathiso ne-euro yase-Europe. Igolide lona belu-$4,356.7 ounce oil ongahluziwe wona u-$61.06 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo.
uGadlo bengukapteni weqembu lesizwe labesifazane uThembi Khatlana ubuyisiwe ke esikwatini esizodlala eyokuhlungela iWomen's Africa Cup of Nations neDRC. Lo mdlali ke ufakiwe eqenjini labadlali abangu-25 abazolela ke ukungena kuAFCON ezobanjelwa eMorocco ngoMarch ngonyaka ozayo. uKhatlana oneminyaka ama-29 ubengekho ngesikhathi Banyani yovikela isicoco seAFCON khona ke eMorocco ngoJuly nonyaka ngenxa yezizathu eziqondene naye. Nasikisimo sezulu esingalindeleka. Bukeli ziyagoqa bese kuphathelwe zona nosini namhlanje. Mina nawe ke sosophinde sihlangane ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile